abathanda indaba abantu bahlala itolo bafundisa amakhulu inhlamba umahlalela benzani abafuna ukuyosebenza balibe loqado lamazinya seluhlaza yo mahlalela bafana yabafuna ukuyosebenza balibe loqado lamazinya awuyijonga lisebenzayo awasebenza uyijonga phiki nathi thina sesawo 25 ngolwesihlanu bafana senajwayela ukubaleka nemali yotshwala wophuto mdala manje kade kuzogcina kube ikhokhi noma ngeke kuze kube yi6 siyashaya phela 25 ngolwesihlanu namhlanje senajwayela ukubaleka nemali yotshwala come on yeah mdala yes let's say 25 wophuto mdala ufuna ukwazi yonke into yami ufuna ukwazi zonke indaba zami kuthi lokho kuumuntu kanti uyasebenza udelela kanje ngaba kunangqondo mangathiwa ngisebenzi ngobe ngibhayizisa wena mangithi ungasisebenzi ngithi ungawusebenza umsebenzi ngalo ma usebenza usebenza umsebenzi ngalo uyalethukisa abantu likaJehova lokho kumthetho oshukuba ukuthi wena usebenza insuku ezisikhombisa kuphela ngolo 25 ubuzuhola imali engango 45 ngokuba webudrava isimbombo somshini omkhulu ziphi intombi zakule ndawo ufuna ukuzoyishuthisa la kuzoba ngathi ishuthe ebhanoyini ziphi intombi zakule ndawo bafana bayithi awuthi nasehlula besikwaza sehlula besidula awu forklift omngaka wena mawufuna ukungena la emsebenzini ukugwaza 10,000 wendoda kube permanent same time thatha inamba yami futhi ngoba phela into ezovala ngomsombuluko leyo yokufaka abantu bakuDisemba imali ungayithumela namhlanje nakusasa emathuba avulekile or else sidibane eOrlando Stadium ebya baba egemini ephakathi namazulu sobe sikhona siziqhwanqhwangu zesizwe sizoqhwanguza sizoqhwanguzela khona umuntu othi ngidrive forklift ngisebenza ebuzini mina khona umuntu othi ngidrive forklift ngisebenza ebuzini mina the driver yithi sehlula besikwaza sehlula besidula bafowethu sehlula besidula Eulunga star. Yeah. I was with travel and so on. You were telling a scar left at the motors are pressure. Oh, vessel and material Mazia Colangatazo. Sit to love his class. Sit to love his tool. Yes, the savage to love his tool. Eulunga star. Get good travel, look, and so you. Oh, vessel and catalela. Siholile lengqondo se 25 namhla iqondene kahle nosihlanu uthana uyalikho asha ngomsombuluko kuzobe okay bazobe besevisa abantu abanomhlumo uzane ngizothenga ilokuzane amafutha la amadala ka crane uqeda umhlumo mawuchatha ngawo ye kunjani lapha shawe kabi
Awu ungavuma bathi abelungu baqashe ijongo eline payslip. Ngicela ufunani lapho. Awulasibambe khona sizothini wendoda. Hey, ayikhona kubanjwe nzima wendoda. Nzima mangaphika lo ukuthi mina ngizolinda ayike into elinde yothi sinezingane sinabafazi ekhaya. Hey. Hey, unzima mfowethu, hey. Angifuni ukuyibhayisa sangasithintile isitifiketi sami esidala. Akaye ngithintile isitifiketi ezindala mina. Sesifuna mangishona ka December sidlala idog funa kasiqedi manje. Uphushela uDecember manje. Kodwa nje engingakhuthaza emajongweni uma uyijongo la kwenu uphila ngeplani. Indaba yejongo elisebenzayo nje fuck hayi. Usezinqethe umfana. Uzayibona uzodlala. Phela mina angeke ukuthi ngithi ngisesowetho ngihlela sodwa ngidla inyama so ngivele ngithi ngiseforce lo. Labantu abangasebenzi bayathanda ukutreat special befuna ukuzoqhaphaza bedla imali yakho usebenza kanzima. Ngiyakuzwa wenkavu. Ngiyaqala nje amajongo angazehlisa isithunzi amajongo awakithi emakhaya ijongo nje amajongo aphuma kule nto yedwa bafowethu uma ijongo la wena vuka udlingezo isithombe ungene ku live yeah akukho futhi okunye hayi ijongo kuthiwa lithethiswa uVincent line payslip ijongo ine payslip ijongo alingancengi ngiyakuzwa kama yini nja Sunday ikho ngifuna ungifake ngizokuthi uyafakana ngo10,000 manje mangizongcozula mawuzongcozula kanjani akuyona yami le company lento nami ngiyenza kuba umlungu sephesheya wena thumela lo 10,000 and then sika senze process yokungena kwakho manje musafuna unconzula yabo nje amangazafuna ngiyakhalela nje ngaqhalwa nikwena Waphuma. njani akhala ibola akhala phala angidayisona amaveji la ngithi ngizokufaka esikweni saphakade wena ufuna ukubuka ngamahlahla ngoba phela ngisifuna ngisakhona already sengideductile la ngoba ngithi 10 ha hayi kodwa iningi imali Should've been bakhona abafuna 10,000 phambili 10,000 phambili bese na ngenyanga uhlahla ne25 lakho mawufika emsebenzini kodwa thina ukuthi thina sigofoni thina sese experience thina ukwenza kangwenza mina zokubuza leli bhathini leli uthelani ngikubuza leli bhathini leli uthelani bese uthi ufuna ukuthi njengami into engayikhuza manje what majongo nje lapha epapasi epapasa security amajongo ngiyazi afuna ukwehla eswenkele madla epapasa ama security benza inkinga lapha epapasi babeka usize omhlophe usize 7 omhlophe no size oblue omhlophe usize 7 bobabili ijongo alifike lizinza liyalinganisa bese liphuma liqhanguzela ngespeed ngoba maseliphuma lifasile maliphuma lapho alize leyo balance akubring speed wow akithi amajongo athi isikhala ukusebenza akithi isikhala ukusebenza so anginayo wena benza ngedwa ngayo mawesikhala ukusebenza kunjani phela so nepapasi ngoba phela awukho connection okuphila omnye udlula uthi uvuke etoreni Sanibona. Hawu, papasi uma ngejubana. Monday to Friday ngishaya Ukraine, Sunday
ngishama gig. Yabo, ngiya offer 3 days yabo nje. Ngahlahla nginemali mina yabo. Awungivake phela cha ngithi u driver. Ay cha naye ufuna aqala phela lapho mawufika. Awu kathi kuqalwa apha. Aqala lapho mawufika uqala uklini fam. Mhlawumbe mawukhona osling bot abangasamile kahle ema-office wena uyasihlupha ubusisito kahle hayi ukuthi ngiqhamuka ukuthi ngifuna ukushayela. Wena kanti ufuna ukudla ingane ngaleli toho. Cha phela uxaxa amabhathini leni. Uzoqala uthinte phi? Na phela cha ngizoshayela lokwemoto ezincane zefemu lokwamaveni. Uma ngitshela ukuthi ilokuzane inkabi igwala ngo-13,500 awuzufuna ukubaleka nekhadi lika diesel. Igcwala ngo-13,000. Igcwala ngo-13,500. Awu ngoba nje enkandla mina qhawana lelo khadi. Ngeke ngimpe. Hawu. Wayebona ingakanani lento lena? Ukuthi ngicela izogcwala ngo-200 lapha lokuthi amangqushana kona amangqushana apha kwala. Hayibo inkabi udosa into engaka. Awona amangqushana lawa lokuzana apha kwala. Yabona into ngoba inombombo ongaka lapha phambili. Usiqani mina ngizohola amangqushana ke. Hlangana apha namangqushana mina. Hawu sibayini madoda. Mina angitohoza angibamba bambi. Ngiyaphangela. Awubikelwa nomuzungu uyazithola into yakho. Kubona ngangitshela amajongo ukuthi asedle ingeza. Nakavuma. Ngiyakuzwa entana. Yeah, so afona amaqonqela bafowethu umuntu mayecela imali bese ngingaphumeleli indlela ekwenzeka ngayo nathi hey sithola zizwile Wena usilo. Surprise. yeah kunjani lapha Ngiyaphila mfowabiyela. Yithi nje yibo comment ngebobcat. Igenge eningi iqhafazekile nje obusho. Waya wenza ibeat ikhuluma ngebobcat. Abantu abasayifuni bathi bazogqoka uzibonke manje. Hayi mangabe ngenza leyo video angisamisiwe nami ngisuke ngifuna sibe baningi esingasebenzi so ngivele ngigxeke leyo nto esuke ibhizi leso sikhathi leso sayisengibuyele manje inkabi zongazetoweni madoda ayi Sondeka. ngoba uTikTok live ungena ku live uTikTok ekuseni kuyantambama ayikhokheli leyo nto leyo ekugcineni uzophinda uthakatha ngendlela ungayiqondi ukuthi uthakathe kanjani Ikahle kahle. so ayize ngama-10 manje abantu abawu-10 nje abafisa ukuthi babengaphakathi afanele ekontakeni ayize ngama-10 You don't know a graffiti artist, do you? Oh, uthi qala lapha umuntu abasili iqala before uyongena emsebenzini right. awungiyakuthemba ngasezulwini ungumdali wami abantu angizwa Sawubona Khwalezi. Ususkiphelani? Nto yakunjani ngizokukhiphela ukuthi unjena nje kuphela Hawu. mangothi ngikhuluma nawe novele unje Usetohweni. angikho etohweni ngisemsebenzini umuntu osetohweni umuntu ongekho permanent Umakalabha lo blue uchaza ukuthi umuphi ke wena. Ukuphi department? mana onjani okhomba ukuthi permanent Ayisiyomhlophe nje unjiniyela. Wena uyine ngomhlophe. noma kalabha bawuthula nanko umhlobo kumele baqoke bonke kancane Awukazi esikoleni yofundela engineer. nanko bomvu Ushuthi ya advertiser, ushuthi abadayisi umakalabha. khozale Uthi abadayisi. cha phela bangazi umsebenzi ngigcoka manje ngeke ngilongqunte out ekhanda mina akushiyo ukuthi makalabha lo kuthiwa ihelmet umakalabha ilogqoba abantu bakho uzana helmet
Buka lapho kabe ngiyakuzwa. Emphasize ku-L uzothi helmet. It's a helmet. Qaphela yonke language ngezathu ukuthi awukatozi ngizona waba busy. Isidingo sokukhuluma into nje obinjalo asikho. Nemali ke dumisana ke ekhaya leziko la ngeke ngimncane kalonke ngixabezwa ngento enje nebhank i25 namhlanje ingene ebusuku ngo12 Yabo? Busy. Keep busy. Ay Umlando ukanga ngakubona ngami umlando ushadela ijongo angeke ukwazi lo Ngiyadlala mfethu yazi angikhalela ukuthi ngitinyela namhlanje ngikho right ngakithi umfazi ushidwe kahle ngakithi umfazi uveza lokho nakho nje uqhutshwe nempilo Guluva usikhumbula lokudlala ligqom Ayisa ngababhanana Angithethwa umuntu engamfuni emotweni yena nje ahlala flathela. bazukuthenga abantu eliphathakilalo labhokisi uthofuna ubhokisi wakho uzaphela Angeze ukuthatha zawo nobhizinisi lana Felix ukuthi mathi ngimthelele yazi khuluma nje Awujafuna ukubhokisa Ne 1 kg. Banozala music manje Hey Bese sesifile igqom leli bhinqa liyeyisa nje ngazi uzodla ligqoma ukuthini la Khalid, Yabona awuya today? ayoba umsebenzi Nkosi yami mhlanga Angithi phela zonke inqumo esizithatha sike siqale kube into yama sick leave la kanjalo ngoba sena Hey kusebenza omunye saze kahle inquma ngiyithatheli nami ngokuhlakanipha kwami kumele kuba ama sick leave into efana lezo yabo Ayisengingensoma Yeah, so angasebenza sonke bafowethu ngoba ngesihloniphana so nje la sikhona nathi sibekezelile nami ngiyafisa ngelinye ilanga mhlawumbe ngo-28 nifike la sikhona ngizofika ngelinye ilanga ngoba ngimisele ngokusebenza lapho. hayi ukuhlanganisa lawo masentanyana nje bese wasenda kumina mina bese ngikhulumela nabakhulu abaphethe Isamela lapho ku5. Awukoshitha umqondo. kuba o5 ababili Hawu usunyukile ke manje. hayi baba ababili o5 lento ehlanganisa yona nani ngoba ngibona eyi manje uba lo munye quality uyipoklo zomfakayo la Esawubona mama malina amatinati mithisana nalawo ufuna amakinati uzowenzani ndaba lesibhamboshoshayo uyodubula lapha uzala nga2 Okay amani nibuya leshithi ngicela ukube imanager elokuzwa mina emsebenzini yanizela umsebenzi lapha abade nithi ngifuna imanager yeah Lungile bafazi ngiyabona yes Joshua Oh wezinsisa nolobolani sinjani kujuluka isikhaftini lapha ndabezitha ndabezilo uyaphila ndaba ngikhona njani no wakwethu wena Hayi bafowethu wemhlobo singathakazelani kakhulu ngoba kusi25 ngiyazi ingenile kodwa ke hayi angili ngisabizwa ngegama nama Hayi
Sengijule mfowethu. Angingatholi 25 la ngoba kufi 25 yebo lapha sino. Awu. Wena ubhuti omdala namhlanje. Hayi utho. Ubhuti omdala wehlala mhla silinde wena la sesigezile. Hayi utho mangiswala ngebholeni nabafotho ngikhona ukuzasedlini impahla bengivele ngiyiphethe. Uthe ushayisa ngo1 nje. Ngebholeni manje uthenga utshwala. Uthe ushayisa ngo1 nje bhuti omdala sikulindile manje. Manje ngihamba ngale yasemsebenzini yaphapha izosuku lokuyitshela ngani ningezi. Quality. Hawu bhuti siyasilahla. Hayi Futhi. hayi thani quality nje straight ngoba so senza lo gama la ngabo 5. Hayi ngiyena Hayi kulikhunda abakushuda sekutshoni namhlanje hayi. Hey ugesi nalapha ngihlala khona ulimele mhlawumbe ifoni mayi off kuzobe ngenina ugesi. Hey faka amafutha kodwa naso phambili. Mathaka lapho. Ngasengena manje ube uthi lo muntu Thina sesigezile silinde wena manje nekhula box washiwe. Beti kuphi ngivuka ngo6. Awu wendaba ezitha malinde wena ubani kanofuna sebenze lo munye una madoda. Sasikucupela nje ialarm mfowethu sikubeke sithi vuka ugeze. Wani ngayicupheni nina? Oh, wena sekulate sawona unyaka ozayo. Yimi uzani ngonyaka ozayo ke futhi. Ngathi sifake iphandla kwa left. Nathi indlo zokusebenza mina ifaka kwa right angithi. Qhubekani phela. Awu umuntu uyajika mase holile. Engizofisa ukucacisa unye futhi ngisafunda benginabangane benginabesikoleni sasihlanganiswe iclass. Ngingakabda imoto benginabangani sasihlanganiswe ukuthi asinazi imoto sonke sikhuluma uthophuka yodwa. Kunjalo ndaba. Ngoba nje ngisebenza njengoba ngisebenza bafowethu nginabangani bami basemsebenzini nani nikhona njengabafowethu engibaziyo. Angicabanga ukuthi sikwazi ukusethinda ngoba ngizonibhora izophambana itopic. Sizoyiphatha kahle bhuti omdala ngeke sikhulume kula kubangani bakho sizothula. Sizonibhora mase sikhuluma ngomsebenzi. Ungashiyi bhuti omdala sizohlala phandle yomngcondo. Quality omlalo. Ubhuti wakho omdala noma umhlonipha ngoba yi25. Hayi ubonile namhlanje ubhuti omdala. Oh, ngisho ukuthi ubudala. Awuthi umbone noLindo ubizana ngabhuti omdala kashiye nomi first watch. Ambuka zenza serious. Usaqala bangeke. Wendaba ezitha. Hayi. Baya phela ndaba. Khuleka, shisa umoya. Athini amaphepha wakhe lapho? Bafowethu angikwazi ukuthi ngichaze umuntu wasemsebenzini ngenxa yokuthi kunabantu abazolala bengalele ngoba sekuvisa isinto ukuthi siqhamuka ngayiphi indlela.